Hayi, sibingelele kobaba. Oh, nayi imvula mlomo. Hayi, ngisacela i-toilet. Hayi mqwebu. Nkosi yami. Hawu. Iyona into yokuqala sikhipha nje imvula mlomo, iyona into yokuqala okufanele ikhulunywe leyo. Ubambekile. Awukwazi ukuyibamba. Ngiyibamba kanjani ibambekile? Socela ubuhlobo obuhle la wena usucela i-toilet. Naphinde ngihambe nomqwebu. Ngiyakutshela. Cha, le mali yokuthi sicela ubuhlobo obuhle Shila wena usucela i-toilet ngale mali. Ngifuna Ave bephoxa. Ngihamba manje. Awunathishu. Thishu yana nginathi. Ikhona ngale thishu. Ikhona ngale thishu. Mawujikela nje la. Akabuyele Ikhona. Ngixolisa lokho bobaba. Shuthi size la ekhaya ngoba sibone imbali enhle la ekhaya, saseke sathatha. Ngimxolisele kakhulu ngalokho bobaba, ngalo msinjwana. Kahle kahle madoda, yini enizele la? Isihlobo Hayi esihle. madoda, akwenziwa lokho lokwenzayo. I-toilet. Umzi kababa lo. Umzi kababa lo. Ubengeke akwazi ukuzibamba. Imani, Kuthiwa madoda. ubani? Umqwebo. Imani, nizokwenzani? Bengakwazi ukuzibamba. Nizokwenzani? Umqwebo. Eh? Besizocela ubuhlobo obuhle. Nisuka le madoda, nizobhosha la. Xolise bobaba. Musani ukuhleka Hazel. Hayi bobaba, Akukuhle. akunjalo bobaba. Injalo kunjani? Anginjalo kunjani? Nizoyihlawulela ke madoda lento niyenzayo. Nizawuhlawula ngale Le mali nto. le nizoyikhipha fanele ni-add. Nizohlawula. Umzi kababa lo. Anikwazi ukuthi nisuke Umuzi wendoda nina uyahlonishwa. khona nizozikhulula la. Anikwazi ukuhamba emapasejini la nishiya noma yini, umzi kababa uyahlonishwa madoda. Ngicela niphume ke madoda, niyo-decide ngaphandle ukuthi nenzani, umzi kababa lo. Ayikho nje indoda engavele ifike izosuza emzini wenye indoda. Awuxolo bobaba, uxolo, singahlawula nokuhlawula. Nizohlawula, Hayi, vele madoda. Nizohlawula vele, nizohlawula. Azidliwe lento nizidlala manje zolobola. Kungaba imalini bobaba? Ubengaqedanga ngani lesuka khona azokhetha ukuzoqeda la. Ngaba imalini kanjani? Niyikhuluma phandle lento. Asikhokheli imsuzo la, sikhokhela ungahloniphi. Lungile bobaba. Bazosuza la. Shiya umoya omubi la.